Phandlu baba usobethu isekela meya usomlomo womkhandlu namakhansela wonke ne-executive yomkhandlu kanye namaqembu ezepolitiki phakathi kwethu ngegama loNyazi. Amen. Sisenkonzweni yesabatha abantwana benkosi esayenzelwa umenzi wezulu nomhlaba. Ngithunyiwe ke bantwana benkosi nami phakathi komuzi wasoLundi. Ngithunywa inkosi yamaNazaretha uNyazi wezulu akaMoshe. Lelizwe esiguqe kulo bantwana benkosi lake lehlelwa inhlahla. uNkulunkulu kulelizwe wake wethemba indoda wayeseyithanda le ndoda. Wayese eyenza yamumathwa isibeletho sentombi yaseNdlunkulu yayisiba khona le ndoda kulelizwe. Le ndoda yayithandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu kunomyalezo awunika le ndoda ingakahambi emhlabeni wokuthi konke ekwenzela abantu ayobanxusa abantu ukuthi sengathi bengayethemba. Ngelinye ilanga angazi makukulo lelizwe. Ngelinye ilanga kwasuka indoda endala. Le ndoda yathi misibona uNkulunkulu usebifishanisa izinsuku zayo emhlabeni yayisibiza amadodana ayo onke. Yathi batabami ngifuna ukunishiya lesibusiso. Batabami ngifuna ukunishiya nomyalezo liyophila ngawo imihlayeni yonke. Yathi mayobiza lamadodana ayo le ndoda yayisihlonza ozohamba phambi kwabo. Yayisibathuma ehlathini. Uma ibathuma lapha ehlathini ithi abayotheza izinkuni. Kodwa lezi izinkuni umuntu ngomuntu akhande owakhe unyaba unkophe uqine bese kuya nawo. Zathi mayibuya lezi insizwa zibeka phambi kwendoda endala lomnyaba. Yayisithi umuntu ngomuntu akephule lomnyaba afike nawo. Izinkuni mayihlangene abantwana benkosi azephuki kalula. Bazama batibila baze bajuluka bamanzi yathi hayi yekani batabami iqaqeni lemnyama base beyiqaqa. Yayithi awuthatha ukhuni kalula lwephule nalephula nalena yalephula nalena yalephula. Yayisithi umyalezo wami omkhulu wothi njengoba nizalwa yimi ninethemba nami uNkulunkulu engethemba sengathi ningehlukane ngoba izitha zenu manihlangene ngeke ikwazi ukulephula. Kodwa manje nahlukahlukana ziyoniqoba sinifake ezibuzini basi. Ingoma amashumi awu-71 emhlalelelweni zamaNazaretha. Ngicele izwi lodwa abantwana benkosi kulo mcimbi omkhulu kangaka phakathi kwawo nale nkonzo uShemba simemile kuyo. Ngiyawucela umshumayeli uQimba wasisiyabonga. Umshumayeli uMhlanzi wasethola impilo bekhuluma nje ndawonye. Bangibambise lo msebenzi kaJehova ngoba mkhulu bantwana benkosi. Nkosi yami ungithanda njengabaqili bezindaba.
Kunamafoni afikayo ngesikhathi kusafika amafoni amanye ayibizwa ngeNokia, amanye ayibizwa ngeMotorola, ayinothi oludonswayo lapha eceleni ukuze ikwazi ukushesha idonse inetwork. Lama vesi nje amabili bantwana benkosi bengisaloli Ariel idonse inetwork yonyaza kabonga uNkulunkulu. Umshumayeli uCimba uyongiphathela iBhayibheli ngesandla. Umshumayeli uNhlanza aphatha isitabelelo samaNazaretha. Umshumayeli uCimba uyozivulela abaseFesi 6 ivesi elika-19 no-20. Aphinde avule uMathewu 24 ivesi elika-27 no-28. Uyovula ihlabelelo 150 ivesi ngelesine. Uyosivalela ngencwadi yeziKronika zesibili u-29 athathe u-11. Umshumayeli uMhlanzi eyihlabelelweni zamaNazaretha uyozivulela ingoma ka-51 abambe ivesi 1 u-2 no-3. Aphinde abambe ingoma ka-74 abambe u-1 no-2. Bese kuthi emthandazweni besabatha esihlabelelweni besihlatshelelwa umshumayeli uNguni uyobamba uvesi 9 no-10. Khokheli abaseFesi 6 ivesi 19 no-20. Sure. Ningusele nami Ithi asheshi umkhwami ofundayo. Ngimkhwenyana kwelizwe ngenzela ukuthi mawenzekile ngabhimba ngakhuluma okungafanele phambi kwabakhwekazi. Ningiqonele kodwa ukuthi kufanele ngikusho. Umkhwami wena ngimfundisa ngenzela uma ngimkhuza athi mase siphuma lapha athi mkhwenya ukuthi lapha. Funde kahle umkhwami ithini vesi. Ningusele nami. Ithi le vesi njengoba sengibuqile ngiyacela ukuthi umuntu ngomuntu okhona lapha endlini angimusele nami. Ngiphiwe amandla okushumayela. Ngiphiwe amandla okushumayela ngoba kuyisabatha nje lenkosi enkulu ugombela isitimela samapondo indamhlanje kaMayikisa umlethi kaNomadinana izizwe zonke sithi mlethe. Ngoba silapha abantwana benkosi sizokhonza ushembe. Ngoba silapha silethe inhliziyo zethu kushembe. Kodwa kufanele ukuthi umuntu osuke seguqile bese niyamnusela naye ukuthi nathi uNkulunkulu engamupha amandla okushumayela. Ya ngivumele umlomo wami ngize Ithi ke le vesi sengathi ningangimusela ngivula umlomo
ngazise ngesibindi ngise ngibe nesibindi sokuguqa phambi kwabantu abaningi kangaka, ngibe nesibindi sokuguqa phambi kwamakhosi, ngibe nesibindi sokuguqa phambi kwey'khulu kahulumeni, bese ngazisa ngesibindi imfihlo yani. imfihlo yevangeli. Amen. Ya